ngiyaphila manje moya nginakho. Oh. Sayisistema thatha ifollow ngayibamba. Ngabheka mina umasha kanjani ngasho njengami. Ngada ngasuma. Ngathi ngicela iphili. Amen. Wayileta. Wabhala. Ngathi ngiyayibheka. Ayikuyenda ngo-249. Mase ngifaka 50 rand kwi-TV. Yes. Kaphuma ngahamba wabona kanti kuba Satan zoyidela kanye inyanga inde bolisike Hallelujah. gatsha ufayibane ube awuphindani ufayibane kwayisipila phezu kwami Jesus. wangisaba kuze ube namhlanje uyangisaba Hallelujah. kanti ngihleli kwafuna omunye umzalwane wathi ngizacela mkhonto unginike i-akhawunti yakho kunemali engifuna ukuyifaka ngiphuma ukuyona lapho angithandazana